sibingelele Nkosi yami, sibingelele kakhulu. Siphinde sibonge futhi kubona bonke abathengi bemithi usengaphila herbal solution. Okunamuhla bayabonga Nkosi yami abaphezi ngezimbiza zethu ezisizayo kakhulu. Siphinde futhi sikwemukele nawe uma ngokuqala usibona namhlanje la ku YouTube, noma mhlawumbe usibamba ku Facebook, noma usibamba ku but nje la usibambe khona ke namhlanje, noma usilalele ke namhlanje futhi kulomsakazo omkhulu kangaka. Sithanda nje ukuthatha leli thuba sicizelele kakhulu ukuthi usengaphila herbal solution wakhelwe phezulu kwesisekelo sothando Nkosi yami. Konke sikwenza ngothando, ubunye neqiniso. Ngalokho siyacela kakhulu kuba abantu beqhubeke nokusethemba, futhi siyaqinisekisa ukuthi iqiniso esinalo kubathengi bezimbiza zethu nemikhiqizo nje yethu yonke ngokwehlukana liyabasebenzela kakhulu, ngoba nobani utshela omunye ngokwethembeka kwethu kusukela nje kuthakeni. Thina ekuthakeni imithi okuyiyo ya nefanele okuyikho lokho ke futhi okwandisa ubufakazi babantu. Izolo leso ya ngiyaya, angisadlulisa usuku, sengiya nje zonke insuku ya. Ukuthi noma ngabe uqephi nezo yonke imithi iyafanele lapho kukhona izinsuku ezithathu noma eziyisihlanu sikhona Nkosi yami. Mhlambe ke ukwedlula kancane futhi kuzimpawu zomhlume nokwelapheka kwakhona. Siyabuza ke namhlanje, mhlambe yayibuza futhi ukuthi uyini na umhlume. Ake sikhulume kancane nje kafushane sithi umhlume ilezi inyama ezimila njengekhensa. Ujwayele ukumila eduze kwesitho sokuzikhulula nasemathunjini, uzuphumele nangaphandle, uhamba nezinhlungu ezimangalisayo kakhulu. Uma ke ungakaveli ngaphandle, nazi izimpawu zawo. Uzwa kuluma ngaphakathi esithweni sangasese, kwabanye kuqhamuka izinsumpa nezilonda esithweni sangasese, kwabanye kuqhuma inyama embobeni yokuzikhulula, umchamo oshisayo, isisu sigcwala umoya bese ungasayi ukuyozikhulula ngendlela ejwayelekile. Kanti ke nocathi futhi awubesalithanda nhlobo ngendlela ngamini isikhathi eside. Kuye ngokuya kwabanye ababesalithokozela nje at all, ngoba kuba khona izinhlungu ngenxa ke yobungozi balesi sifo. Kubalekile ukuthi uma uzwa lezi zimpawu uphuthume uthole imbiza ungaze konakale kakhulu. Uyabuza ke omunye udalwa yini kanti umhlume bafowethu? Kuyenzeka uzalwe nawo, utheleleke futhi nangokocansi, nokungcola kwengaphakathi lakho negazi kanye nokudla okubabayo. Sihlukane bafowethu nokuzenza amandiya. Okay, ukwelapheka kwawo na thola imbiza zethu-ke la uyiphuze ngendlela. Uma usezwa izimpawu kubalula kakhulu ngoba u7 days mkhulu zisuke seziphelile nya. Kanti ke uma ubusumdala uthola ikhombo yethu okuthathu ke lokhu imbiza, bese kuba omhlophe okhothwayo, bese kuba ogcotshwayo okuyinhlizi ke okusizayo futhi kakhulu okubongwa ngabantu asebenomhlume isikhathi eside. Yini ke okumele uqaphele uma ulashwa umhlume nawo? Ukumixa imbiza ngokwehlukana, kanti nokudla futhi ukudla njalo okubabayo, kanjalo no flour laba okungukudla okuqinile nje kuze kube uba right ngokwanele, bese usungabuyela ke ebudleni bakho. But uma ungakabi right usalashwa, qikelela phela nawe ukuthi uyalapheka bakwethu. Usengaphila ke herbal solution ke ukhona ukusiza ngamakhambi esintu, futhi uphinde uqikelele ukuthi uba nawe kuze kube uba right. Siyakholelwa ke kakhulu kulamakhambi esintu, noma ngabe ukuphi uyawathola. Sishayele kule nombolo yethu ekhona la at 081 479 6929, 081 479 6929. Zomthola uVS umntakamvubu noma umsizi wakhe. Kanti ke sikhona futhi naku WhatsApp kuyo le nombolo ufake iorder
nakanjani uzosizakala. Kanti na ku Facebook futhi sikhona usengaphila herbal solution, bese uqikelela ukuthi uyaqaphela ukuthi akusiwona yini ama fake account, ngoba sebekhona abazama ukuzenza thina. Bokwazi ukuthi la kunobufakazi khona abantu abaphilile babakhona abazama ukufaka bezenze labo bantu abasizayo. Siyabonga kakhulu. Kuningi ke okunye esikulaphayo, singabala ngidlule nje kancane, singabala ama-ulcer nawo, ukuhlanzwa kwegazi, ukuwa kwenduku yomuntu wesilisa abafowethu, noma usheshe ufike kuvuthondaba, isidoda esi-weak, nesikhuthazi ke sabantu besifazane, siqeda nephunga, noma unenkinga yamanzi anukayo, noma isinye esibuhlungu nokunye okuningi bafowethu, singabala sifikephi. Kodwa nje singalibali ke khona lo obizwa ngokuthi umnamathe, nawo futhi uyimpuphu yakhothwa, ulungelo wesilisa nowesifazane abasifelayo ke ngocansi inkonzo sekameleni, ngoba ukhathala inhlobo kanti nemizwa ilokhu iphezulu njalo, uzuzwe ekseni. Bese ke siyabonga kakhulu lethuba kulomsakazo, nakwemsakazo wethu ohloniphekileyo. Siphinde futhi sibuye next week nakhona lapha futhi soyithumela, sizobe sikhuluma ngama-ulcer ke nezimpawu kanjalo nokwelapheka. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Usengaphila herbal solution. Ukukhumbuza futhi inombolo yethu 081 479 69